Shembe. Nkosi ngizokhuluma indaba yakho nabantwana bakho ama-Afrika. Ngiyacela ke Nkosi ubaphe wena indlebe yokulizwa izwi lakho. Ubaphe nenhliziyo elithandayo izwi lakho. Ngelakho lodwa igama manje kuzewe phakade. Amen. Ngiyabingelela kubo bonke abalaleli balomsakazo abalalele lenkonzo ngalolu suku loSabatha. Balalela bahle ngithunywe uShembe kuba ngizokhuluma kini indaba kaNkulunkulu. uNkulunkulu ke bantwana bahle base-Afrika akawuyena wabantu abangcwele bodwa. uNkulunkulu owawo wonke umuntu nomuntu ongamkhonzi uNkulunkulu kepha ungowakhe ngoba wadalwa uye. Futhi uNkulunkulu uhlale eseduze kwethu sonke elindele ukuthi siphendukele kuye simkhonze. Umuntu ke uyevamile ukuthi azitshele ukuthi mina ngiyisoni ngakho ke akho lutho engingalusho uNkulunkulu alilalele kanti akunjalo. uNkulunkulu uhlale ibekile indlebe yakhe uhlale enethemba ngaso sonke isikhathi ukuthi lo mntwana wami uzokhumbula ukuthi wadalwa yimi ebese engidumisa ebese egcina imiyalo yami. Abantu kabaningi uma benenkinga bajwayele ukuthi ebese bebheka kwezinye indawo balindele ukuthi bazosizwa abanye abantu mhlawumbe abaphilayo emhlabeni bengamcabangi uNkulunkulu kanti uNkulunkulu okuyena olindele ukusisiza ngazo zonke izikhathi. Ngicela ke sedlule encwadini yamaHubo ngizofunda incwadi yamaHubo 121 zofunda ivesi lokuqala nevesi lesibili. Ngiphakamisela amehlo ami ezintabeni usizo lwami luvelaphi na? Usizo lwami luvela kuJehova owenzile izulu nomhlaba. Amen. Ngicela ukufunda ihlabelelo samaNazaretha 36. Ngizofunda ivesi lesithathu nevesi lesine. Hayi umusa kaJehova ngami mina ngedwa ebengingafanele lutho okhukhwini lwakho. Namhla sengicambalele kanye nabangcwele abamagama alotshiwe ebusweni bakho. Amen. Ngicela ukufunda futhi isihlabelelo samaNazaretha u25. Nkosi yamukela ithemba lami nakho sengiguqe phambi kwakho. Woza ke mntanami ngokwamukelisa ngethemba. Ungazibheki izono zami uma ngiza kuwe. Woza ke mntanami ngokwamukelisa ngethemba. Ukuza kwami phambi kwakho akusangenamisanga. Woza ke mntanami ngokwamukelisa ngethemba. Woza ke masinyane singakacimi isibani sakho. Woza ke mntanami ngokwamukelisa ngethemba. Amen. Bantwana bahle base-Afrika njoba ngisho ukuthi uNkulunkulu akuyena wabantu abangcwele. uNkulunkulu owawo wonke umuntu omkhonzayo nongamkhonzi. Ngoba uma ungamkhonzi uNkulunkulu ulindele ukuthi ngelinye ilanga uzophendukela kuyena. Ngelinye ilanga uzokwazi ukuthi uyena kuphela ophethe lonke usizo lwento oyidingayo. Ophethe ngisho usizo lomphefumulo wakho ukuze umphefumulo wakho ungalahlwa. Ngoba umphefumulo wakho wawuvele kuyena uNkulunkulu noma usuhambile emhlabeni uyobuyela kuye. Kodwa uma wena ungcolisile umphefumulo wakho uNkulunkulu ngeke azawumukele. Kule ncwadi engiyifundile yamaHubo ithi le ncwadi ngiphakamisela amehlo ami ezintabeni usizo lwami lovelaphi na? Lo muntu okhuluma lapha kule ncwadi umuntu onomqondo wokuthi kukhona lapho kwenye indawo la kufanele kuvele khona usizo lwakhe. Ebese eqalaza kuzo zonke izintaba ukuthi ubani ongaqhamuka angisize, ikuphi lapho engaya khona ngithole usizo. uNkulunkulu bantwana bahle base-Afrika simkhonza ngokukholwa, simkhonze futhi ngothando, simkhonze nangethemba. Umuntu uma enalo ithemba lokuthi uNkulunkulu angangenzela into enhle noma ngingamkhonzi noma nginezono, uNkulunkulu uyebheke lokho ebese yakubona
njengalesi sihlabelele ngisifundile la kukhuluma khona umuntu othi mina bengingafanele lutho kepha ngizibona sengisemseni kaNkuluNkulu, uNkulunkulu esengenzele umusa, ngizibona sengibalwa kanye nabangcwele. Iyenzeka into enjalo bantwana bahle base-Afrika. Njengoba sisho lesihlabelelo sika Shembe u25 sithi Nkosi yamukela ithemba lami, ngiyakwethemba Nkosi noma nginezono kodwa ngiyakwethemba ukuthi ungangibheka, ungangithanda wena. Lemukeleke Nkosi ithemba lami. Uma ke ufunda lapha amazwi aphendulayo athi woza ke mntanami ngokwamukelisa ngethemba. Uma uqhubeka naso sithi woza masinyane singakacimi isibane sakho, usheshe uze, unganaki ukuthi unjani, ungazibuki wena ngoba uNkulunkulu nayo insipho yokugeza umuntu noma ngabe ungcole kanjani ngoba ungumntwana wakhe. Uyakwazi uNkulunkulu kumgeza ebese bamuhle. Uma iNkosi uJesu Kristu ibethelwe esiphambanweni, yayibethelwe kanye nabantu ababili abayizoni ababebethelwe ngoba bengamkhonzi uNkulunkulu, benza izinto eziphambene zodwa emhlabeni, bengakaze bamcabange nje uNkulunkulu ukuthi ukhona. Uma ke kuqhamuka abantu bembona uJesu Kristu ukuthi ubethelwe, abantu babedlula la bamthuke besho yonke into abayithandayo, abanye bamthele ngamathe. Sekukhuluma ke omunye walaba abethelwe nabo oyisoni uthi, njengoba wena ubuthi uyinkosi, uthi uyindodana kaNkulunkulu, awuzikhululi ngani njengoba ulenga nje la esiphambanweni abantu bekuthela ngamathe, awuzikhululi ngani ebese ukhulula nathi. Sekuphendula omunye wesigebengu ayebethelwe naso wesigangi umuntu ongakaza amkhonza uNkulunkulu, ongakaze nje aze ayinake indaba kaNkulunkulu kwaze kwafika izinsuku zakhe zokugcina zokuthi abethelwe esiphambanweni. Uyaphendula ke uthi ukhuluma kanjani uma ukhuluma kanje enkosini, ngoba inkosi le indodana kaNkulunkulu le. Njengoba inkosi ibethelwe nje, ibethelelwe amacala ethu, yona ayonanga lutho, ibethelela ubala. Thina njengoba sibethelwe siyakwazi sikubethelelwe, sonile thina emhlabeni, siyazi ukuthi sijeziselwa izono zethu. Ngaso leso sikhathi uNkulunkulu waphenduka wabheka ngakuye lo muntu, uthi kuJesu Kristu, namhlanje wena soni ngizoba nawe eparadise. Lamazwi makhulu kakhulu akhulunywa kulo muntu, ebe lo muntu bengalindele ukuthi kanti uNkulunkulu usezomkhumbula ngalokho ukukhuluma kwakhe. Ngicela ukufunda ihlabelelo samaNazaretha u87. Hayi inhlanhla yaleso soni silenga emthini, inhlanhla yaseshela silenga emthini. Lezwakala izwi emthini wokudelwa, namhla wena soni ngoba nawe eparadise. Amen. Ileyo nto ke bantwana bakaNkulunkulu engikhuluma ngayo ukuthi noma ngabe uyisoni kangakanani, kepha uma unalo ithemba, unalo uthando, ukholwa ukuthi lo muntu indodana kaNkulunkulu, ukholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona, wena kodwa ube ubanjwe izinto zomhlaba ukumkhonza, kodwa uba unalo uthando, ube ukholwa, uNkulunkulu uyaphenduka bheke ngakuwe. Njengalesi soni kwaze kufike izinsukwini zokugcina singayimisele ngalutho ukuthi sona singabalelwa kwabangcwele, kuyabehlela abantu okunjalo. Kufika omunye umuntu, enye insizwa nje yakabiyela, ifika enkosini yamaNazaretha, ithi Shembe ngizokuxoxela into engivelele. Uthi lo muntu mina angikholwa, akaze ngikholwe nje ngomuntu nje wesintu. Uthi lo muntu ngisebenza etruckini,
ngelinye ilanga ngase ngiyawa ngise truckini ngemumva ngawela phansi ngayoshaya emgwaqweni uthi kwavele kwaphela ngaleso sikhathi ngami lo muntu ke babe sebemthatha ke bemsesibhedlela ekwikhoma uma ekule khoma lo muntu sekuthi ngesinye isikhathi sekufika isikhathi sokuthi uyazibona ukuthi sengihambile emhlabeni uzibona ehamba uma ehamba usezoqhamukela emfuleni omkhulu kunabantu abaningi behla benyuka laba bantu begudla lo mfula uma bethi basondela kuwona lo mfula ukhukhumale kakhulu baphushe labantu bahlehlele emumva uthi lo muntu laba bantu babehla benyuka engekho ukhulumiso omunye bephambana bayehla abanye bayenyuka bonke bafuna izibuko lokuwela lo mfula uthi lo muntu mangifika bese kuba khona into ethi kimi awusondele emfuleni uthi ngase ngisondela ngathi mangisondela wawusuyathula lo mfula ngathi manginyathela ngabona kunyatheleka phezulu kwamanzi ngase ngiyahamba ngaze ngayowelela ngaphesheya uthi ngathi mangiwelela ngaphesheya ngabona izwe elihlaza elihle uthi ngase ngiyithanda kakhulu le ndawo ngase ngifisa ukuqhubeka nginokuhamba uthi ngithe ngisahamba kwase kuqhamuka izwi langimemeza langithethisa lathi hey wena ufunani lapha uyishiye nobani ingane phindele emumva uthi ngalizwa lelizwi ukuthi izwi likagogo wami uthi ngesikhathi ngiphenduka ngiphindele emva ngase ngiyaphaphama uthi ke lo muntu Shembe njengoba ngizokuxoxela ingoba ngikhathazekile emoyeni wami ukuthi lo mfulo ongaka engawubona uvimbe abantu uma sengihamba emhlabeni ngingaseze ukubuya ngiyokwazi yini ukuwela njengoba uNkulunkulu engiwezile ngiyokwazi yini ukuthi bese ngiwela ngoba ngabona ukuthi lo mfula awubavumela abantu ukuthi bawele kubo usho njalo kuShembe uthi uShembe kunomfula esiya kuwo obizwa ngokuthi umfula wasehuze uthi uShembe ehlabelelweni sakhe lo mfula lo ngaphesheya kwawo uyothi mawusuwele wona ilapho kuyofimaniswa khona intokozo ilapho uyothola khona intokozo uthi uma wena ubuhamba kahle phambi kwaNkulunkulu uma wenele injabulo hamba masinyane ngoba uzoyithola injabulo yakho ngaphesheya kwalomfula wasehuze kepha uma ubungahambi kahle phambi kwaNkulunkulu ilapho la uyofika ujame khona ilapho la uyofika khona ungadluli lo muntu okhuluma kanje ufakazela uShembe ngoba usho njalo uShembe uthi khona umfula wasehuze esihlabelelweni samashuma esikhombisa ngizofunda ivesi lokuqala nevesi lesithathu ngowela ngijabhile emfuleni wasehuze ngaphesheya kwawo hey ngoyamukela intokozo yami imana efihliweyo ngoyifumana khona netshele igama lami ngolufumana khona uma wenele injabulo hamba masinyane uma wenele injabiso woyifumana khona lesi sihlabelelo ke bantwana bahle baseAfrika njengoba ngisho sikhuluma ngalomfula oshiwo yilensizwa lensizwa ethi kunomfula owawuvimba abantu uthi ke uShembe ngaphesheya kwalomfula ilapho koyofika uthole khona intokozo njengoba lensizwa ithi ngathi mase ngiwelile ngazwa umphefumulo wami ujabula ngase ngifisa ukuhamba ngiqhubeke kakhulu njengoba ngisho bantwana bahle baseAfrika lo muntu lona akayilona ikholwa uthi lo muntu mina ngaze ngikhonza uNkulunkulu kepha ngabona kungivumela uNkulunkulu wathanda ukuba ngiwele mina uNkulunkulu wabona ukuthi lo muntu kuze angibone ubukhulu bami ake ngibheke ngakuye ngoba lo muntu wabe siyambona uNkulunkulu uma inkosi yamaNazaretha ikhuluma ithi ngelinye ilanga isemzini waseLinda ebusuku ilele yabona amaNazaretha esodakeni udaka lusemaqakaleni kwabanye lusemadolweni kwabanye luseyiswini kwabanye lusentanyeni uthi lolu daka ababemi kulo labantu begqoke ingubo emhlophe amaNazaretha uthi lwangiphatha kabi ngoba kwakusebusika kubanda uthi ngase ngikhathazeka ukuthi labantu benzani odakeni
bazokhisho ubani kulolu daka bakulo. Uthi khona lapho kwasekuqhamuka ubaba umqalo wendlela uShembe. Uthi wayeseza esondela kulabo abantu. Uthi mayenyathela lapha anyathela khona lwaluye lome udaka. Uthi wayesesondela kulabo abantu. Uma esondela afike lula isandla eselule ethi ufuna ukudonsa umuntu amkhiphe odakeni. Kepha umuntu ebesehlehlele emuva lapho lishona khona kakhulu udaka. Aphinda athi uya komunye athi ulula isandla uyamkhipha aphinda ahlehlele emuva lapho lishona khona udaka. Uthi bonke laba bantu bahlehlele emuva bangena odakeni baze bacwila. Uthi bagcina abanye sebevele ngamakhala abanye sebevele ngeinwelo odakeni behlehlele emuva. Uthi ngase ngimangala ukuthi ngoba laba bantu bangamakholwa yini mangabe uShembe lo abamlandelayo ethu bakhipha odakeni bahlehlele emuva. Uthi ngabe sigcina sengiphatheke kabi. Uthi ngabe sengimemeza ngakungokhu ngimemezile ngithi bambani isandla. Uthi akho ngisho yedwa wasibamba isandla. Bonke bahlehlele emuva bangena odakeni. Wayeseyadangala uShembe wayesehlehlele emuva. Wayesebayeka kanjalo. Uthi ngase ngiyaphaphama. Uthi ngaphaphama ngikhala. Lento abantwana abahle base-Afrika isho ukuthini? Isho ukuthi uyakholwa, ukuthi uyahamba uye esontweni ugqoka ingubo yokusonta. Akusho ukuthi usuwumntwana kaNkulunkulu. Uma inhliziyo yakho ingekho othandweni likaNkulunkulu, uma enhlizweni yakho ungenalo uthando, uma enhlizweni yakho ungenakho ukukholwa, ngoba zontathu lezi zinto engikhuluma ngazo ziyisekelo zokukholwa. Uma zingekho enhlizweni yakho lezi zinto, koqhamuka umuntu akudlule, umuntu ongakaze azaye esontweni ngoba yena unothando, ngoba yena unethemba lokumethemba uNkulunkulu. Kuphela ubanjwe izinto zomhlaba, kepha uyamazi uNkulunkulu. Baningi abantu abangakholwa abanenhliziyo othi mawumbheka umuntu ubone ukuthi inhliziyo yalomuntu iyinhliziyo yekholwa, ubone umuntu ekwenzela into enhle. Ngivamile ukuthi ngizwa abantu bekhuluma bethi amakholwa anenhliziyo ezimbi adlulwa izidakwa, ebese ngiyibheka lento ingikhathaze ukuthi laba bantu mabekhuluma kanje bathini. Ngempela ke nami ngike ngibona abantu mangabe bephuzile base bexabana basebelwa balimazane babe neingozi. Uyathi uyabafica ngakusasa sebehleli ndawonye bona labo bantu sebephuzisana ibhodlela likaBhiya baphuze ngomlomo ndawonye bagaxene laba bantu abasayikhuluma indaba yokuthi izolo kade belwa ingozi ayikapholi emakhanda balimezene. Ebese ngiyibona lento nami ukuthi amakholwa inhliziyo zawo uma uke waxabana nekholwa likubambela kuze kuyofiwa lize lithi alikhulumisi lize lithi ungangeni emzini walo. Kodwa lo muntu uyikholwa kufanele ngabe unenhliziyo kaNkulunkulu. uNkulunkulu akabheki izinto eziningi kumuntu, ubheka inhliziyo kuphela ukuthi inhliziyo yalomuntu injani. Uma efica kuyinhliziyo enhle ebese umuntu esemabela lokho afuna ukumabela khona. Kodwa noma ngabe uyikholwa kodwa inhliziyo yakho mangeyona le ethandwa uNkulunkulu, uNkulunkulu akabe sakubheka nokukubheka. Ubusuthola ke manje umuntu oyikholwa eselahlwa bese kuthi umuntu ongakholwa umbone yena seseduze kaNkulunkulu, njengoba kwenzeka kulomuntu lo engikhuluma ngaye owayibethelwe nenkosi uJesu Kristu owangena eparadise. Uthi uJesu ngizoba nawe phambi kaBaba namhlanje hayi ngelinye ilanga. Lo muntu wayesehlangene nabantu abangcwele kepha yena wayengakaza amkhonza uNkulunkulu. Kwakungenxa yenhliziyo yakhe eyaziyo ukuthi umuntu kaNkulunkulu lo, indodana kaNkulunkulu le, inkosi yezulu. Ngiyabonga abantwana abahle base-Afrika, sengicela ukuthandaza. Ngiyabonga Nkosi enkulu yasekuphakameni ithuba onginike lona kuba ngizokhuluma nabantwana bakho, ngikhulume indaba kaNkulunkulu. Ngiyabonga ke Nkosi, ngicela wena ukuba ubahambele abantwana bakho, ubabusise bonke abantwana bakho ngamunye ngalakho lodwa igama manje sebephakathi.